Nathi ngithola. Yethi bang ntona ngenze kahle ngakuthola ntona. Ha, Major Man, what's wrong now? Ntona thi bang ntona ngenze kahle ngakuthola ntona. Ungisize ngale homework ntona. Awukwenza intwana uDom vele. Zona ngibona. Man, Tingo. Ntwana, this easy so. Yo man, bamba so. Ngiyakutshengisa ne. Funda lapho number 1 ukuthi babhala ukuthini. Yo, ntona izwa la question ithini ntona. Bathi what is a donkey in Zulu ntona? Oh, idonki ngesizulu, idoket. Yeah. Question number 2, funda fast. Ngiboss. Second question, bathi what is a giraffe in Zulu ntona? Igiraffe ngesizulu, uJerry uyafa. Ngiyakuzwa ntwana. Akusasa ngiyabangena ntwana ngiyakutshela wena. Angisasathethe. Noma uthole right, ungitshele mina ubuyizongiphi imali.